Yazi ukuthi lingayikhetha yiphi uMgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimela samaMpondo babamkhulu omkhulu phakathi ami. Akufuneki ukuthi ukhohlwe uma uwumlandeli weGumgedlela, ngoba phela lena indaba exhumene elokhu iqale emandulo ngama-1600 njengoba iqala ku-part 1. Kuyimanje sesiko-1902, 1904 njengoba sibheke empini kaBhambatha eqale ngo-1906. Kusukela ngako phela ukuphela kwempi yawo amaNgisi namaBhunu ngo-1902, lapho amaNgisi ayelekelelwa khona abantu abamnyama abaningi kakhulu ababebalelwa ku-100,000. Belekelela amaNgisi phela British colony ukuthi izodla lona lelizwe lase-South Africa, ukuze lelizwe libuswe ubumbano lezinhlangano zabelungu baphesheya kwezilwandle laba sekuthiwa namhlanje iNATO. Lonke lolo hlelo lwalwelekelelwa kakhulu yizo phela izizwe zabantu abamnyama abasebemukele inkolo yobuKristu bangaphesheya kothukela. Lolu hlelo lolabantu lwagcina lubizwa phela ngawo amadube esandlwana ngombhinqo owawusuka kwaZulu owaqanjwa uye uTshingayo kaMahole ebona abantu abamhlophe behlangene nabantu abamnyama. Basefanekisa nesikhumba sedubu esinombala omhlophe nomnyama. Base baqamba leli gama empini yasesandlwana. Ababethunyelwe khona yiwo phela amakhosi abo, ebathumelela ukuthi phela kuqedwe ngesizwe sakwaZulu esasiyisiqeshana singaphesheya kweZululand, ngaphesheya kothukela lapho kuthiwa phela iZululand khona. Lesi sizwe sabantu abamnyama abangamaZulu abahlala ngaphesheya kothukela behlangene nabantu basemaMpondweni kanye nabeSuthu besizwe senkosi uHlubi kaMotha Molefe, laba bakhe phela laphaya eNquthu. Lonke leli qembu lalaba bantu laliqanjwe igama yibo abelungu ukuthi bayi-African National Contingent, i-AANC, eyayilwisana nabantu abamnyama basabambelele emasikweni nasenkolweni kaNkulunkulu, ababengafuni ukungena ngaphansi kwamaNgisi. Nabo abasebeshintshile phela sebegqoka njengabo abelungu bebizwa ngamaZemdidi, sebefundile befundiswa khona phela emishini, bethi akubulawe konke okomuntu omnyama kubuse umlungu nesondo lakhe. Le nhlangano babeyithanda kakhulu abelungu ngoba yabalekelela kakhulu ezimpini ezabakhona kusukela empini yasesandlwana kuze kuyofika empini yamaBhunu. Lalikhona leli qembu lamadube esandlwana elase lihlabelela amahubo ezempi abelungu. Lawa mahubo phela yiwo lawa asahlatshelelwa kuwo lamabandla obuKristu. Angakhulumi lutho ngosizi lomuntu omnyama nokubulawa kobabamkhulu bethu kanye nokudliwa komhlaba wobabamkhulu bethu. Njengoba umhlaba wakwaZulu omningi wadliwa ngaso isikhathi sempi yasesandlwana sekuboshwe inkosi uCetshwayo. Lancishiswa kakhulu izwe, kwathi uCetshwayo uma esebuya khona lena e-England ebuya kuQueen wafica umhlaba wakwaZulu usuyisigaba. Yilapho abelungu abadla khona nayo indawo yakwaNgobese babeka inkosi uMotha Molefe nendodana yakho kuyiyona esiyinkosi uHlubi kuleya ndawo yaseNquthu endaweni yabantu bakwaNgobese. Ngenxa yokuthi inkosi uSihawu wakwaNgobese namadodana ayo omehlo kaZulu babamba elikhulu iqhaza empini yasesandlwana babajezisa ngokubadlela umhlaba. Nakhona lapho sebeboke yona inkosi uHlubi kaMotha Molefe eNquthu sebakhelene phela naye umehlo kaZulu okuyena owayeseyinkosi yawo amaqungebe. Ababebukana ngeziqu zamehlo nabo abeSuthu, kanti inkosi uHlubi kaMotha Molefe izokhanda itulo ikhandela inkosi umehlo kaZulu Ngobese. Yalikhanda leli tulo ngemuva kwempi eyayikade ikhona yamaNgisi kanye nayo inkosi uDinizulu. Yatshela amaNgisi ukuthi ngalesi sikhathi kuliwa amaNgisi kanye noDinizulu, ngalesa sikhathi phela impi kaZulu idumelana namaNgisi ehlathini kwaCeza. Wathi uHlubi into eyabangela ukuthi nina amaNgisi nishawe kuleya mpi ngenxa yakhe lo umehlo kaZulu, owanyonyobisa izinhloli zakhona kwaZulu wazozifihla lapha esigodlweni sakhe ukuze zilekelele impi yakwaZulu ngolwazi lokuthi amaNgisi phela ayenzani ngaphesheya komngcele. Lokho wayekubikela isikhulu sabo abelungu okwakuthiwa nguCharles Reynold Saunders, owayebizwa ngoMashiqela, okuyena owayesephethe izindaba zomdabu kanye nemingcele yakhona kwaZulu. Uye phela lona uklama izwe lenkosi, udla umhlaba wobabamkhulu bethu. uMashiqela
Waxhuma nesihlalo uMashiqela ezwa lezi ndaba ezayifika nayo inkosi uHlubikaMotha Molefe. Wazikholwa futhi lezi ndaba wathi uyimpela lona umehlo kaZulu Ngobese. Iphekula impela leli. Lapho-ke uCharles Reynolds Saunders lona wathatha isinqumo sokuthi akadingiswe umehlo kaZulu. Pheze ukuba izwe lakhe lidliwe lanikezwa yena phela uHlubikaMotha Molefe usephinda futhi uyadingiswa. Ngayo lempimpi uHlubikaMotha Molefe yaphumelela lo mzamo ngoba inkosi umehlo kaZulu yadingiselwa khona phela laphayana emahlabathini esizweni sakwaMpungosi. Yahlala isikhathi inkosi umehlo kaZulu yaze yacatshangelwa imantshi uHR Edison esisebenzela eNquthu yathi chabo sekwenele akabuyiselwe ezweni lakhe umehlo kaZulu ezweni laseNquthu. Le mantshi phela kusayiyo leya mantshi okwafika kuye uZibhebhu ezokhala kuyo iselapha kwaNongoma. Ngalesi sikhathi uZibhebhu sebalekile phela empini. Khona phela empini yakwaNdunu lapha abaleka khona isisola ukuthi wajikeleza ngale ngophongolo. Waze wayophumela kwaNongoma yafike yamchitha imantshi yathi ngakutshela ngathi ngeke ulwe nenkosi yakho. Kusayiyo-ke le mantshi eyabuyisela yena umehlo kaZulu ezweni lakubo laseNquthu. Yathi mayifika inkosi umehlo kaZulu ezweni lawo laseNquthu yathola isisele nesiqeshana sendawo. AmaNgisi phela asephinde aholela ngayo amadube esandlwana. Ayikama le ndawo anikeza amadube esandlwana ayesewabekile njengamakhosi. Wathukuthela kakhulu umehlo kaZulu ngalesi senzo esasenziwe uye phela uCharles Reynolds Saunders uMashiqela. Uyena phela wayesewumphathi omkhulu wayo ikhomishana lena yesiqokiwe yokuthi inciphise umhlaba wakwaZulu. Eyayikama izwe iphinde isikele nabo abanye abelungu ukuthi benze amaplazi. Kwenzeka konke nje lokhu inkosi uDinizulu ikhona phela iboshelwe ngaphandle ngoba ayivumelekile nokuthi izinyakazi. Bayazidephunela nje abelungu ezweni lakwaZulu ngokuthanda kwabo. Njengoba phela inkosi uDinizulu yayikhishwe ngawo ushwele futhi isiphuciwe nesikhundla sayo sokuba inkosi yayisithathwa njengenduna ibona abelungu. Kodwa isizwe sakwaZulu sasaqhubeka sisayikhulekele sithi wena wendlovu. Wayengagcini lapho uMashiqela nekhomishani yakhe wayedla ngisho nayo imfuyo yesizwe sakwaNgobese. Okusho ukuthi phela wayiphemba ngayo amaplazi lawa ayebanikeza abangani bakhe ababengabelungu. Thatha izikabhu, izimbuzi, izinkomo zakhona kwaNgobese uyonikeza abangani bakhe abangabelungu baphembe amaplazi. Uma ethi uyambuza lo mlungu uMashiqela ukuthi kungani wenza yonke lento esizweni sami, wayiphendula ngokuthi ngithunyelwe ngabakhulu phela abasuka khona lena eMaritzburg ukuthi angenze lokho. Kanti vele uMashiqela wayevele ethukuthele eveva ngalesi esenziwa uye uHR Edison imantshi ngokuthi ivune phela yena umehlo kaZulu ukuthi abuyiselwe ezweni lakubo eNquthu. Yathi ngizovele ngisale sengiqotha imbodo nesisekelo ngidle imfuyo ngidle indawo ukuze ngimjezise lo mehlo kaZulu ngoba uvunwe imantshi. Inkosi umehlo kaZulu yathumela isigijimi ukuba siyobikela inkosi uDinizulu ngokwakwenzeka khona ezweni laseNquthu, ngoba phela abantu bakwaNgobese babebekwe kulo leli zwe laseNquthu kusukela emandulo ukuthi begade phela emngceleni, begade yona imikhuba yabelungu lena, njengoba nayo impi yasesandlwana yasuka ngabo abantu bakwaNgobese. Ngakho kufeba kwamakhosikazi ayo inkosi eyofeba ngaphesheya komthavuna esilungwini. Amadodana enkosi uSihayo athatha isinqumo sokuthi agcine usiko lwamaJuda ukuthi unkosikazi ofebileyo akabulawe. Kodwa amaNgisi ayifike nezimishini nenkolo yobuKristu akunqaba lokhu, kwaze kwaholela ukuthi afune ukubulala isizwe sakwaZulu kanye namasiko amaJuda ayenziwa yiso isizwe sakwaZulu, ukuze amaNgisi ezofaka usiko lobuKristu, usiko lwaseRoma. Nayo inkosi uCetshwayo yayilokhu enqabile ukusuka kulolu siko lukaNkulunkulu lwasemandulo, okuyikona okwabanga isisusa sempi eyabulala abantu abaningi esandlwana. Kwakubangwa yona phela inkolo lena esabangwa namhlanje. Kwakuyinkolo yobuKristu ilwa nenkolo yamasiko akwaZulu. Bagcine bephumeleleka abelungu ngoba nazo izimishini lezi bagcine beyifakile khona kwaZulu. Nenkosi uCetshwayo bagcine beyibulele ngawo uphoyizini
iyaguqa lapha eGumkendlela. Mzulu wamafuthi omkhulu futhi into mina soka phakathi. Amen.